wamkele nazi iziyalo yakubo. Uthi ungazamkela, uzivalele, ungabe usasidedela, ufihle izinzipho, uzilungiselele bese uyafesa. Awusafeseli amatoho manje lokho kuyekela sisodwa sithi umhlaba uyashaya sesibesela impilo. Nami-ke ngingomuntu osedinga isikhundla esiphezulu kwezamaphutha sengifunde elikhulu. Sengingaba yiphutha. Manganiyekela niphoseke wena ekubeni ekhona amathuluzi okugqiba umgodi kuyiziyalo. Akube ukuthi umuntu ozimbeleyo nithi unesaphila kodwa bejeliwe ngeziyalo. Ufuna ukufunda ngamaphutha akho akusasizi, funda ngawo la wenze lo seduze kwakho. Athi umuntu omdala mina mzukulu iphutha lokuqala engalenze empilweni. Ukubona ngathi uNkulunkulu uyangilahla njalo mangikhuluma kumnyama. Mina mzukulu bengithanda uNkulunkulu umazi, iBhayibheli ngilazi njengoba ngizazi. Kodwa noma sethi uJehova uMateyu 11:28 aninike iminongo nenikhatheleyo nenisindwayo mina ngizangiphumuza. Kwangathi wonke amajoka ebaphumuza wena uyathisa ngimine emahlombe nakho ngivikela ukukhathala. Ithawula sengicabanga ukulahla. Iminyaka iyangihambela, ilanga langishonela kanti impumela engayicela ngisakhula egameni lokubekezela libambe kephi kanti ngihlangabeza. Angisathembi ngisho sekuthembisa, sengithembe kakhulu kwaze waphela ngisho nalo ithemba. Ngibe uthemba owathemba ngisho ngapha ngasathembisi khona ngiyakuzwa mina Buterence. Nalona bengithi ithemba lami usenakho nje ukungijikela. Angisamqondi kahle kulamalanga nemali engana ngasayifanga ngoba usengishintshele. Kwase kungifikela ukuthi kusho ukuthi nina imlayela yami lophese ngizokwane ethi makuthemba izandla zakhe zangasekushiwe zakho musana ubeka amathembeni kwabanye abantu. Aqhubeke. Mina mzukulu angifuni ukuqamba mama uNkulunkulu bese nginakho ukumngabaza. Iphutha lesibili-ke lengalenza ukumngabaza. Ukungabaza khona bakhe empilweni yami ukuthi ngifune lokho engikuthanda ngaleso sikhathi ngikhohle ukuthi wakuphila kwami kusangomusa wakhe. Ngoba usengangiphuca yona lempilo engiyigxekayo njengamanje anginike zonke lezi zinto engisifisa ngizikhulekela mihla namalanga kepha ngizisebenzise kanjani mina sengikho kulo mhlaba. Okusho kona ukuthi asibongeni kwalo lokho esithola ngaleso sikhathi kuningi umthandazo. uNkulunkulu siyamdida. Omunye ukhulekela ukuba ahambe kulo mhlaba kudala ezama kuhlangana. Omunye ucela kona ukuphila lokho ungona phakathi khona ngisho. Ocela ngisho ukubuyisela unembeza umphefumulo uyawukhipha nje akadlali. Akabulali kanje ubuya ngokuzolala. Yonke lento ezebusuku kuthiwa ngabulali mebulele. Akakundlobe ekhaya ubuya njalo ekuseni ngokuzolala. Ufule izandla zakho. Kwamukele nazi iziyalo yakho. Uthi ungazamkela, uzivalele, ungabe usasidedela, ufihle izinzipho uzilungiselele bese uyafesa. Awusafeseli amatoho manje lokho kuyekele sisodwa sithi umhlaba uyashaya sesifesele impilo. Iphupho alifu umnikazi esaphila nginomizwa ngisho kanjalo. Okusho ukuthi mina lami lizophila lodwa ngoba lihlulekile ukuphilisana nami. Angazi kuzobe sekuyiphupho likabani sengingekho umnikazi. Uzongisiza ukhumbule. Akusiyo inkondo le. Ngizibhalile izinkondo zangangilungela manje sengibhale impilo siyanda ngempela. Isibalo senje zibulawayo. Kulesikhathi samanje siyanda. Lengicela ubhale inkondo. Ubhale inkondo ende elulekayo. Esithazela kabanzi ukubaleka kwempilo naye nje ifiso kwezingubane. Naye ingane ifiso ukuzibulala. Ithi ifundile incwadi kaVelapha izange lidlule nelogicas. Kepha imoshe ngongayithembi inkosi nokukholelwa ukuthi inkosi ayikho. Yodwa ikhona inkosi enye. Mina ngeze inkondo zaNkosi ngiyaphinda amaciko ngiyacela. Engathi embhalweni ngingayindlala njengesambulela. Ayikho elinye icebo mhlawumbe ubhuti umcembo bengalenza mhlawumbe babe khona njalo masaya mina ngisula ngesikhathi sami besokhala. Ngafike sehamba. Mhlawumbe miningi nje bezofunda ngayo kwazi bani. Mina ngike ngaba inkalakatha. Ayisuka mina ngiyanibona nanimazi umzilakazi. Kancane luyanda ngempela uthande nginalo ngezikolo. Asibakhalele makuthi kanjani mina ngiyaphetha ngani. Athi omunye wozakwethu njengomdlali weChiefs ngokugeja senqondene naye bese samphazamisa. Engakasichazi kabanzi isifaniso sakhe. Ngokulandelayo komele simlindile. Ahayaza qela. Intandane enhle ngomakhotha unina hayi kumina onendlebe umzwili umafumasi. Ukuthi izakha nazo zinako ukuphazama ngcono kona ukube ngaba intindile ngoba vele isidingo sikamama kulo mhlaba ngisiboni vele naka asibonanga inkathi zami ukungibulala. Eyingane zakwethu ngiyabhala. Izikondo zenu sifikile ezinhlizweni ngithembe nangaphandle ngizwakele. Usayini? Owabhala entando esaphila baphendula izikondo zakho. Le ndaba ngizoyixoxa kanjani? Mthunzi inkenelele. Ngana kwethu
ngifisa ungibhalele inkondlo yesingisi ezofika ezindlebeni zondlebe zikhanye ilanga. Akuthina kuphela esizinge ngabantu abamnyama sikhuluma nje uyawo umshado wamanje. Ngifisa ubaluleke, ubachazele kahle ngeziyalo, ungakhethi abantu abafishane ngeziyalo zakho, ubaluleke ezimpilweni zabo, ubaluleke ukhumbule izinkondlo yigugu lethu. Siphila ngazo, siyaphilisa, isikolo, yikhaya lethu, asinakusinetha ngaphansi kwalolu phahla, umphemo wethu. Ukhumbule, akusiyo